impela ngisawukustalker kahle angikuthembi. Yeah, then uma ukuthi ngiyavuma ukuthandana nawe ngizokunika u-first born. Ngempela. Ngajabula. Hayi manje phela ayibona ngilona. Uyajabula nje. Sengisho ukuthi uma ungenayo u-first born uzomthola kumina but hayi manje nawo unginike noma 6 years. Semncane mfethu. Mina ngehle ngithi thatha anginibingelele eNingizimu Afrika kanti ke onibingelelayo umthokozi sitshitshila amajongo sintaba yikhonje bagangela into namhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi kulona ke uhlelo olihamba phambili kakhulu ke kuyona iSelect Africa TV la sisho khona sithi ke date with uSne la insizwa khona ke ezisibhalelile ke ngeindawo zithi cha zifuna ke impela ke ukuzobeka amagama amabili amathathu asazi ke namhlanje sibhalelwe uSbo Ondlovu othe cha impela namhlanje ufuna ngempela ukuzobeka amagama entombini ke sizoke sithathe ke insizwa noma siye kuyona ke insizwa nayo ke ichaza ukuthi ingubani ngiyakabani izethemba kangakanani kule ntokazi silandele kuyona ke iSelect Africa TV ngithe mina milikihle sasithi thatha Ngibona igama lami uSibongo Ndlovu ngibhalele kushow ngifuna ukuqinisa mesine ngiyamthanda lo mntwana bafethu ngimthanda so ngicela ngixhumanise naye wazi ngikhuluma le ntokazi ngibone ngayithanda ngibone ku social media ngayibuka ngayithanda ngakho indlela ukuthi ngixhumanise naye ngikwazi ukuthi ngiyibike ngizeneka kuyona yazi ngendlela engizizwa ngayo so ngiyacela Mfoka Gatsheni sinaye namhlanje usibhalelile la kwi-Select Africa TV la yenze khona ke intombi yakanene uSne impela iyafisa impela namhlanje ibeka amagama izethule noma izeneke usushilo uzisho ukuthi cha ngempela usizi lamnalo lulana mhlawumbe mfowethu uSne yebo uyamazi but ke umazelaphi hayi mfowethu mina ngizenqamba manga ngibone khona la ku social media ngibona ngithanda ngathi ngibona intokazi ngayibuka ngayilandela ipage la engabona ukuthi hayi lolu hlobo lomuntu engilithandayo asengithi hayi ngizokwencela ukuthi so ubuke iprofile yakhe wambona ewumuntu owethembekile ngoba phela ke kuyenzeka kwesinye isikhathi lezi zinto zama social media sishaya ngescam uthi uyafika umuntu akusiyena ya understand le nto nangu noqhosha uyasho uyasho noqhosha ukuthi hayi ngiyibone ku Facebook mase ngithi hayi ifike ishonephi so yonke le nto into osuyinikile isikhathi ngokumresearcha ukuthi usinenene ubani mfowethu njengoba ngichaza nje senginike isikhathi ngicabanga mhlawumbe uphelile 2 months ukuwa ngilandelela and ngibuka ukuthi hayi lo umuntu impela wangempela yonke into ngiyilandela nje umuntu akusona iscam mhlambe masithatha sibheka yini ongayilindela kuye kusuka manje mase sithi cha nazi insizwa abafowabo bayamletha bathi nje indoda ke sesifikile siSelect Africa TV nansi intokazi sikhona mhlambe ongakulindela kuyo ikuphi nje ukuthi engamukele ikwamukele mhlambe ikwamukele ngokwenkulumo kwentweni ozoyithula namhlanje noma ufisa ukwamukele nje ngokwenhliziyo unacha impela namhlanje uyaqashula uphi ngicabanga ukuthi nje ngamukele ngokwenhliziyo nawo konke sisobe sesikhuluma nje singakhuluma ngayo wow ngifuna nje ukubeka amagama amabili mfowethu ngikukhumbuza ukuthi intokazi njoba sasivulile lapha nepagini ukuthi sicela ukuthi besibhalele abantu abadinga yona akusiwena wedwa ke so angazi uzethemba kangakanani ngoba sezikhona ezinye insizwe ezibikile and ikhona nezinye futhi ezisazayo mfowethu ngiyazethemba mina ngumuntu uGatsheni ngiyazethemba ngiyazethemba futhi kakhulu hayi mfowethu esiyazethemba insizwa uzoyiwina yeah hayi bafowethu akusho mina kusho yena uthi cha intokazi impela uzoyiwina akasabi insizwa ethi siyibikile nesezayo uthi ayidede insizwa bafowethu so njengamanje mfowethu ngizokuthatha ke ngikuyise ke entombini la sizohlangana khona kahle uzibike ke ngiyacabanga ukuthi ke kuzokujabulisa ukuyibona mfowethu ngiyakuthemba mfowethu ngibona ngazi ukuthi ulimi lakho impela lashibilini mfowethu inkwethu ngakhishwa khona from semncane ngisakhula inkwethu ngikhishiwe yona ngiyayikhulumela mfowethu entombini ngiyayifikela futhi yeah okay right ke date with uSne namhlanje nensizwa ke yakanDlovu izokuhlale naye phansi ke impela iwabucuza amagama ke asazi ke sithema ukuthi uyahluleka insizwa
ungibize ngungqomose ngundlandla ngizokulekelela mfowethu kunjalo nje aveleke wenze nje uveleke ubuke mina ngibuka wena thatha Hi. njani Ngiyafuna njani? Musine. Sibonise igama Sibonisa. Wakaba. Awandlovu. Katleni babenyathi. mabantu wasekhaya Ongiphindela? mabantu muzikweni Musine wakanene. Usine Themba. jabule kwasazi Nami ngajabula ukwazi indaba ukhulumela phansi kanjeni? Nje isidalo noma? Esther Oh manje mina nginomsindo wangaka somisa kanjani? to understand Ibabaze understand iswayo. Uhlala kuphi? hlala eduze hlala mama hlala NgiseGlenwood. Deepening Ngasepriya Center. Center. Devonport. Yeah, ngaseDevonport. understand Washo ukuthi usufikile. Wayanga udank dokuphuza? angikho right Yini? angikho right njengoba ngishilo angikho right Ubayizolo uyavuka? hayi kubona bayizona Manje kwenze njani? kubona bayizona intonyana encane Elungisekayo. izolungiseka Manje yenza ukuthi ungafuni ngisho. ya ngasho kanjani Yo, kodwa-ke inkinga la kahle kahle kade lo ukuthi ngisakubona mhlahla sekuzokwenzeka namhlanje ukuthi angikhali ukhalelani manje? Ukhalelani? kudala ngifisa ukubona Ukhaliswa yini ama-tears of joy? ya ngasho kanjalo ngikubona ungayitshentshi empilweni nami ngizokubona umuntu ofana nawe kudala ngikubukela kude ngibukele enkundleni Manje awukhali ngani ukuthi uthi khala? kuzofika Abantu besilisa namanga. Ukuthi uyangichama nje. ngijabule Hayibo khala phela. Ufuna ubona inyembezi nami ngisho ukuthi kunomuntu wesilisa osekwangikhalela before. angazokhala kudala ngilokhu ngingafisa ukuthi ngikhulume nawe Sengikhona. ngiyakujabulela lokho ngiyathanda into manje ngikhuluma njengawe ngitshetha yona lelo hlobo lomuntu engifisayo Ufisa uhlobo njani? lolo njengawe nje Mina nginjani? yabo nje ngazi ngiyachisa uvelwa into ey'ningi nje mina Ha. sivelwa into ey'ningi hayi kudala ngilomisa kuthiwa hayi ufuna umuntu Ngaselungisi lo phansi. Hayi ukuthi mina ngifuna umuntu, yes. Ukuthi abantu ngibanikile ithuba lokuthi ngoba kade becela ukuthi njoba sila bacela ama-dates ngase ngithi fine. Kukhona ozongichaza ngizovuka ngaye. But hayi ukuthi mina ngifuna umuntu. akunankinga nalokho kodwa-ke ngoba uthi wena awushongo ukuthi ufuna umuntu mina njengomuntu ngifuna umuntu kahle Ngifuna umuntu ngifuna mina. Khona umehluko. ngifuna wena ngathi phela ubona ngifuna umuntu ngihambe ihlahla ezilala ngihambe ngibona La ungashela nalabadlula la. hayi lolu hlobo sengibukisise kahle uhlobo lomuntu engifunayo sengibukisisa ngibuka ngase ngibona ukuthi hayi uhlobo lomuntu na Chazo yini kumina? wena mangakubuka nakufanele sangiphinde ngikuchaza Thank you. thank you Thank you so much. Hello. Ukhulumela phansi lo muntu wakho Nkomosi. unamatata ndoda bona Anganderstandang. Thank you. intombi kuzwe ingathi angizanga hayi Lokho ngifikile ngisho ngizwa njalo. kahle voice yami isalinyazwe weekend Uyakuthandazela ukudla makufika? angithandazeli ngikhuliswa kanjalo emakhaya Awukhuthwa kanjalo? ngikhuliswa kanjalo Mina ngikhuliswa kanjalo but angikuthanda ukuthandazela ukudla kuhamba kodwa. Ngoba ngithandaza ekseni mengivuka ngibonga yonke into. Ngibonga ukudla, ngibonga impilo, ngibonge kwasana.
mase ngiyolala ebusuku ngiphinde futhi ngibonga ukudla ngikudlile ngiyabonga yonke into manje ngisibona isidingo sokuthi mafika ukudla ngizokuthandazela kodwa ke special so uthandaza noma ufuna ukuthandazela ukudla angifundiswanga ukuthandaza impilo nje uyiphila raw nje ngiphila kanje Wow. mhlawumbe ukuhamba nesithathu mase ngishaleyo mhlawumbe ngifuna ngifunde ngithandaza uma uzongithola ngizokufundisa umuntu ongathandaza uyingozi like i-protection ne-guidance ne-safety uyithola kuphi angibinda lawo magama ngithi abonayo like the fact that uyaphila uright ukwazi ukuhamba ukwazi ukukhuluma ubonga kuphi yabo basically uthandaza indlela yokubonga ngithi so kusho ukuthi indlela engi-interpreta ngayo I don't know mhlawumbe I'm being too deep but indlela engi-interpreta ngayo umuntu ongathandazi uyafana nomuntu asithi ngumzali wakho ngikuthengela icathulo ngikuthengela ifoni ngikwenzela ukuthi nokuthi ungibuke nje but ungasho kungabi khona la uzothi khona thank you or kungabi khona la uzothi khona ucela ukuthi because angithi masithandaza either siyacela or siyabonga yeah ngizokufundisa ma ngizovuka ngawo ngaphela kusakenzeka inkulumo ungayibeka kanjani ngayibeka kanjani ngibeka kanjani yabona inkulumo le ebengikhulume nawe usufuna ukujika I'm just saying phela angakaboni ukuthi akaboni awusafika phela lana ngisafika awuphele nje 10 minutes indawonye samele yini enye ufuna uyibona mhlawumbe usafuna ngichazele ngayo mama ngisacela nje nothing specific ne but ngisafuna nje ukuthi sixoxe ngikubone indlela ucabanga ngayo indlela ophatha ngayo abantu yabo that's why bengenze sure ukuthi mesizokhuluma ngifuna ukuthi sibe kwi-date kwi-public area because ngidinga ukubona ukuthi uba kanjani ma usesiphithiphithini sabantu ngathi kuyafana phela sisazohamba ngithi sizolokhu sihamba yeah true but ngifuna ukubona nje ngifuna ukuyifaka entweni engiyazi like ngine-idea ukuthi okay la kukanje I could be wrong but asho kube nje so ngingena ngazi ukuthi okay into engifaka kuyona la ikanje yabo uyakuthatha isikhathi singanani ukuthi uyifake kule nto yangazi wena nto ayingiphuthuma angiphuthuma yangazi no ungathi ngiyangazi nje angazi kuthatha isikhathi singanani noma ngijeba manje sila ngisazokulalela ukuthi wena uthini but angizunika i-decision manje because I still have to see ukuthi abanye nabo bathini and then may the best candidate win mina la angizile ngazile ngizokhulumela abanye yeah uzele ukuzokhulumela wena but I'm saying mina nginama applicants amaningi so kusamele ngizwe ukuthi abantu bathini iqala before nginika nonke impendulo yabo so now right uma ukuthi uzokhulumela wena wedwa that's good but sengisho ukuthi vele ngeke ngikunike mina impendulo namhlanje ngisazoqalaza nje ngicheck i-coast ukuthi ukanjani siya connecta or cha ngeke ungijoja uthulanga lutho nje ungithola ukuthi umuntu ophuthumayo that's the problem uthi uyatatazela relax sisafika abawuthi awukaqali ngisho ukudla usufuna ngikutshela ukuthi mina ngitholeni sekuvele kwangadleka sadleka ngase ngivele ngahlaba ngagwadla kabili shemshuthi sorry ave ngizodlulela mina anginankinga manje usuka odula ufana nokwami ukuba odinto into ehlukile ngabe sengiyalila iplate lakho alivele khamba nesikhathi okwami uzobe wakho nemali yakho ya sazoba mnandi mos sazoba mnandi awuncishani ngemali ngishana fundisekile ngibathanda abantu abastinge uthanda abantu abaphanimali no ngithanda abantu abaphanayo nje sidalo kusho kuthiwa kusimali but ngibathanda abantu abanenhliziyo ephayo ngoba nami njalo so mungenayo lo nhliziyo for me then already it's a yabo so that's why ngikubuza ukuthi awukho stinge khona ngisho uma ukuthi ustinge sheshe gezelane bayimanje ayibanchaza yasi yabo ukuhlafuna akho ndifundisiwe ngokuhlafuna abafana abanesitefe namanga yo andifundisiwe ngokuhlafuna yeah ngafundiswa wafundiswa mbona
ngafundiswa ama-table manners, kafunwa kanjani, ama-fork and knife, yabo zonke lezo zinto. Manje awudingi ngisho ibhiya nje mfethu. Akusadleki ngisho ukudla yazi. Awube safety-ke lapho mina ngiyadlala. Mina nje lokho ngibuka wena. Base ngivela ngasutha wena. Ave usazolamba makucima amakhamera. Angikwazi kulamba. Mase ngisuthi wena mhlawumbe kuzoze kube mhlawumbe intambama. Bezoqala khona ngibona ukuthi ngathi ngilamba lambile. Indaba unesihlamahlama yini ngoba yikho into engakusuthisa usuku lonke. Kuze kube intambama. So nisihlamba. Ibhabi, shawe ibubblers. Lutho. Angiyona. Manje usuthini? Ngisuthi wena nje njengoba ngichaza. Ayikho into enjalo. Azana ngalokho ngubukile. Akungibunga ngibuka. I'm here. Awungangibuka mfana. Usho mawufuna ngisukume. Ngithi ukujika ngishaya 360 kungibukayo. Ayenzi lo nto lengosuke ngazi ngile crazy kakhulu mhlanje. Unamahloni? Angamahloni. Ngibuza ngoba mina ngiphaphile and abantu angibasabi. Ngiyabathanda abantu. So mengihamba nawe in public expect nje ukuthi ngabona umuntu engimaziyo manje simemezelane nje ngiphaphe ngikhulume so mawuzoshawa amahloni then uzoba strong. Hayi sengithola okuningi ngawe. Usuzolo okuningi. Bona sengi-right. Sengithola okuningi. Sulambile. Sengithola nje okuningi ngawe. Yabona nje. Ngisho umuntu othi angichaza. Sangichaza nje. Uyathuza. Mina ngathiwa ngichaza ngathini? Silolu hlobo lomuntu ebengisho ukuthi ulona. Ubungakangitsheli mina ukuthi hloboni lo muntu loyo. Ngitshelile. Hayi bengitheme ngikubuza wathi nginje. Angikutshelile. Utheni? Uhlobo lomuntu right, open. Nje. So kube mhlambe bengekho open benginamahloni ngaba ngisithapi yakho. Ngaba ngizokwenza ngibe open manje. Dlala Romeo and Juliet. Serious. Bengizokwenza ngibe open. Hayi ke. Kanka leyo ke ungifice vele. Ungifice vele. Manje mina indaba mele ngikhethe ukujola nawe. What do you bring to the table? Like manga sekuthiwa nje ngikunika ithuba kungangisiza ngani nalokho? Kuningi. Ya ngicela ungilistele. Kuningi. Ngicabanga mhlambe khona okungashintsha kuwena. Njengani? Impilo yakho mhlambe ingashintsha. Ngawo. Dlala NSFAS, ungashithi impilo yami. UNSFAS phela ushithi impilo zabantu. Wala musukuthi masikhuluma manje usifuna ukufaka imali. Ayithanda manje. Kabi. Naye iyangithanda ke futhi. Ngenza yonke into for imali. No, not everything. Ngiyayithanda, but angeke ngenze yonke into for imali. Nginenhlanhla ukuthi ngiyayithanda imali so nayo iyangithanda. So kunezinto engingadingi nokuzenza ngoba imali iyayiqhamukela, iyayifikela. So asikho isidingo sokuthi ngenze izinto extra just for imali. Ngoba ihlala ingifind mina. Siyathandana nemali. Iyangithanda nami ngiyayithanda yona. Yeah. But ngihlikisa le point lokuthi uzoshithi impilo yami, uzoyishisha ngani impilo yami? Shada thani. Angazi yazi like angipho chakalaka. Shakalaka. Phelile isishebo sami la. Ukushada I don't know kuyinto enhle but ngiyakusaba. Yabo ngakhe. Ngiyakusaba ukushada so angazi uma ngizothi ngiyakufuna yini noma but into engiyaziyo ukuthi angijahanga even if ngiyashada angifuni kube into yamanje namanje like mhlambe anything mhlambe mase kuthiwa ngiyashada ngiyafuna ukushada maybe in 5 years from now not now. Angijahaya angijahanga. Yeah makuthiwa kodwa ke kuyenzeka isibusiso somshado sengifica ngathi singangifica mhlambe in 5 years yabona impilo yami sengiqoqe kahle sengikhula khulile nami sengithe njengamanje ngisayingane ngisachildish yabo ngakabi ready nje for i-commitment engakho. Ngase ngiyaqala ngiyabona la esiphumile. Uchasibuphi hayi. Awuya excela ke manje. Serious. Ngiyaqala ngiyabona la esiphumile. Uya excel. Ngibona ukuthi nginani esiphumile. Lokhu vela nje.
kodwa mayivela kabi ngathi uyakhala. Ngikhalelani? Kodwa asiyazi la. No, ngikhalelani? Chaza. Shothi phela ubuyishale ishande zokuloya uma ngibona esipunini. Shothi angikho safe. One day uzongishaya ngamakhathakhatha. Ngiyenzela nje mina ngikholelwa lapho. Ukholelwa kuyini? Ngiyakwazi ukuyikhandela umuntu. Uyakwazi ukuyi? Ngolimi lwami. Uyakwazi ukumenza njani umuntu? Umkhanda ngolimi. Ukumkhanda ngolimi. Ubuye ubunjiniyela futhi. Engineer. Kodwa Xa nje phama ukhanda abantu ngolimi. Somkhanda. Ngathi ithakaze ngathi akagumbi. Pu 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 pu. Asinefethu. Ubungakachazi futhi ukuthi ukujola nawe kuzongisiza ngani uthe uzoshintsha impilo yami yini enye angaka understand ukuthi uzoshintsha kanjani vele impilo yami but it's fine ke what else will help me Kuningi. no list nje like ngenze ngihalela ukujola nawe njengamanje awunginiki lutho yabo I need you to give me something ezongenza ukuthi nami ngihamba la ngisho ukuthi lapho uthi ngimiyeka ngibe ngiyiphisisela Into umuntu asemakhaya ngicela uyaphuza. Ngicela. Ngaphuza. cha wena phuza Ngaphuza. ngithembi no isho mawuphuza ngiba manje abantu abaphuzayo uyaphuza yini Ngaphuza. I do not know why but for some odd reason feel ngathi uqamba amanga Ngihamba. mhlawumbe ngenzeka ukuthi ngiyakusukela but I feel like uqamba amanga Mana ngibuka ngifanele. Serious. Excuse me angisho ukuthi ubuke kuyisidakwa but akufanele uphuza awunayo iphuza face but akufanele nje ukuphuza abantu abaningi bayaphuza so especially abesilisa awuphuzi ngempela Ngiphuza serious. Kodwa sengaphuza mase kuthiwa wena kuhamba isikhathi uyangilimaza emoyeni. awu asibo kaze bekulimaza kaze uphuza sizolimaza mina sizokusitshwala hayibo enjalo ayikho Serious. no ubuyele nophuza sonke lesikhathi akaze bekulimaza Hayi bengaze ngilimaza. awukusho wena obalimazayo angeke phela ukwazi ukuthi awuhitheka awuhithani Angihitheka ngihithani. sithini kanti isito sakho Uhlukana kahle. Ngisokuhlukana. kube hate nje Nami umuntu ophila naye. umuntu engiphila naye Like usendleleni naye. Akekho. yini bumingela ukuthi ngingabi naye Ilotha. ngokuthi anginayo Yazi ilotha. mhlambe uma ngingakunika ithuba ungafind out ukuthi why ungifice ngingenamuntu Mina ngibona uzongihlula lokho. asazi ke sobona sesibona Sabona lesibona. but nje wena nje kuwena kuyona i-red flag ukuthi intombazane uyifice i-right kodwa ishimile Ngifuna ukuqonda ukuthi wena umuntu oshimile. fucked up blind heavy Ngithola umuntu. hawu umtholaphi ayibo kahle wena umtholaphi hey mhlawumbe Ngithola umuntu. ngokusebenza ula eThekwini still Ya ngayithekile. ngifuna ukubuza ukuthi wenzani empilweni but sengafunda ukuthi sometimes lo doesn't come across kahle because so sometimes umuntu mawumbuza ukuthi wenzani kuba ngazathi ufuna ukumkala ukuthi umhlonipha kangakanani akuyona inhloso yami leyo but sengiyancena nje ukubuza abantu ukuthi benzani because sengezwe ukuthi sometimes umuntu mawumbuza ufila ngazathi ufuna ukumqalaza ukuthi but also mina ngisengibuzela ukuthi uma kuthiwa siyathandana ngidinga ukwazi ukuthi wenzani angikwazi ukuthanda nomuntu engazi ukuthi wenzani empilweni next thing ngihleli nawe sihamba ngemoto kanti sihamba ngemoto etshontshiwe ngoba wena ushaya imoto endangazi yabo yeah so ngibuzela into enjalo ukuthi I need to know ukuthi umuntu engibhizi nayo wenzani so that ngeke ngigaxele just because ngithandana nawe or just because amaphoyisa asifice ngihleli nawe Hayi mangena lo muntu lo abantu abagangayo. Nje wezinto ezirong. Ngizenza. usebenza ngani Umuntu nje ephilela. usebenza kuphi for mind uthi ngibuze Sebenza kuphi? Ngaphandle lapho nalapho. nga freelancer njengami Ngidrive Uber. driver Uber Ya. sifuna ukudrive mina crazy
Yeah. Manje aphuma kangaka mase ngibuza leyo part. Phela khuluma into engithandayo. Oh ukuthi ngijayele crazy. Njengoba lento ikhuluma ngithanda ngibona ngithanda. Ngano ngiyakuzwa manje mangabe udrave uba business during the week noma kunensuku like peak times ukuthi okay I don't know abantu babeholile it's always busy but mhlambe nge-10 kuyathula or something usebenza kanjalo Ukuba busy later ntambama emini usuku lelo ngisho ngibusy something noma ngabe yini ungayenza umesulala nini balekuseni Yeah, right. Hamba kanjani? Kuyahlangana. kuyahamba Okay, how's the food? Oh, the food is amazing. Wow, that's good, ne? Bafo, kuyahlangana. Send ayisuke inkwethu mina mfowethu. Nansi intombi. yonke into right bafo Ngathi iyakhinceka intombi ayikhinceka intombi kodwa nizokhinceka Awukhinqa yini manje? izokhinceka yona Okay, mfethu, ngicabanga ukuthi ni right manje, ne? yeah Kuyahlangana angiliphazamisa udaba lakho mhlawumbe bisiqoma sengiqonda ukuthi konke manje sekuyela ngakhona sekusele kuyona intombi kusele kuyona intombi konke nje bekumina ngithathile ngakubeka kuyona wethu dadewethu uyezwa konke sekusele kuwe futhi ukweleta umfowethu manje Lapha ke bekangaphi? hawu Hawu. okay asibele senze nje kanjena walinisadla maniqeda ukudla you know the story yeah sekusele kuwena ukweleta umuntu njalo uhamba nje une-account sokukhoma la emgaqweni Alright, ungasabi ngizolenza iqiniso. nazona mfowethu Sengidliphele phela ngemistake yazi into yangibabela. Ngikudla ukubaba yangikudla. Because nami ngiyababa. Ish. yababa na Ngiyababa manje cabanga ngiyababa ngidludla ukubaba shuthi ibhomu nje lelo. ngiyakubona Ngeke ingozi le. ngasongele ngasutha Awuwena vele usuthu ufika. ngisuthi ngathi ngalokho ngikubukile Ungangibuka. Ngila. lokhu shile kuthena Ngenela ukuthi ngibuye kahle udele. Yabo. I'm here. Ngiyakuthanda ukubukwa. uyazi manene ngiyafeza Yabo. ngiyafeza ukuthi Now uko bed. Imake njoba uthi ufuna uyafisa ukuthi sibe ndawonye. Inhloso zakho yithini like ufuna umjolo nje ngiyabathanda abantu abakho umqiniso mfethu angifuni uqanjelwa manga. So mawukuthi ufuna ukushaya ismash and grab usho nje cace. yeah Ngifuna ukujola into serious ungitshela like ngifuna ukuthi ube honest ngokuthi ufunani like what kind of relationship are you looking for kumina ngibuza ngomshado angikwazi noma wena usuredi ukushada ufuna ukushada like ufuna ukushada angisho ukuthi wena ufuna ukushada ufuna wena ukushada usuredi manga sekuthola umuntu oright nje phela nje ukushada uvela uthanda umuntu manje usemshada niyazana over time sana mhlawumbe discuss kambe noma ukhambe noma 3 years uthi kuyawuthi umuntu kanjani so uzibona ngani masuredi for umshado kuma relationship esendlule kona ngiqeqeshekile ngisho ukuthi baqeqesha kanjani po kakhulu bashaya i-character building hayi cha abantu bangiqeqeshe ngokubi oh not in a bad way not bad so my relationship akho normally aba long term then yaba long what's the longest relationship you've had yangikhinga le no ngazibuzela how long yeah like ushaya uba 5 years or 3 years about 10 5 encane 10 oh angifuzanga ukuthi usingile wena ushaya 3 years yeah kodwa ke yeah 3 years 3 years njengamanje khona umuntu othandana naye akekho khona umuntu oyitshela ukuthi uthandana nawe khona umuntu mina ngithethe ngithandana naye uthethe uthandana naye kasho sinathandana lo muntu like ngisashe njengoba ngikhuluma nawe nje ngifuna umuntu yabo
So why ungavuki ngalo? Asikho serious. Naye lo muntu. Naye ngakhuluma ngisinaye. Ngithanda ukukhuluma naye ngimbikele udaba lami indlela engangizizwa ngayo naye. Okay. So mangasakuthamana ngikunika ithuba manje what's going to happen? Sakhuluma naye shuthiwa ngabe yilento le engiyidingayo. Okay. But nangahlukana. Hamba isikhathi ngilinde. Hamba isikhathi. So ayingabona hayi akuyona. Kahle la ngisemotweni engihamba. Ngibona ke umusu emotweni engihamba ukuthi hayi la. Wamtshela nalokho yakwazi? Ngamvezela. Kodwa zange nikhulume kucaca ukuthi sikhulume kucaca. Ngamvezela kodwa lokho. Sifuna sabantu abathandana lolo thando lolo yabo. Lolo maphikisana ukuthi mhlanje bhale mina sasa kufuna wena wathi yabo lo maphikisana lo. So mangase kuthamana kunika ithuba kuzoyenzakalani nike kimi nalo muntu omshoyo. Ngalisengimtshela. Ngithi njengamanje la hamba ngifike lesimo sikanje sokuthi ngize ngigcine sengiba umuntu osefila ngathi usayedwa. Okay, if that's the case, why ungamtsheli manje? Like why ulinda ukuthi uvuke ngomunye before umtshele yena ukuthi ayisebenzi into yeni, because either way into yena ayisebenzi whether wena uyavuka ngomunye umuntu noma cha. So if ubona ngathi ayisebenzi why ungayi-end nayo icace nje niye kumoshelana isikhathi nethu? Why would we want to wait ukuthi uzothola omunye before umtshele eqala ukuthi ngisacela unginika leyo mfumo ukuthi ngimtshele? Hayi bo ngangikuphusa umtshela usufuna imvume kumina ngangingekho nje ntshelana. Ngisacela unginika imvumo ukuthi ngimtshele. No angifuni ukuphawula ngangekho mina mfethu nithembisana izwe nomhlaba ngazi ukuthi sethapheni nimi kanjani like musu ngifaka egcineni kade ngingekho nisayiqala imission yini. So wena mawufuna umtshela mtshele mongafuni futhi ungamtshela ngiyazibuzela ukuthi why ungasho kuyena ukuthi akusebenzi. Like why would you want to drag into nomuntu ubona kahle ukuthi nobabili anisebenzeli? Ngibuza lokho. Ngiyakuzwa. Cha musongizwa ngiphi impendulo? Ngiyakuzwa. Ukuzeni ngami. Sacela ungibeke isithombe. Isithombe? Isithombe. Ungibeke isithombe. Kuthi ngelinye ilanga sengenza utshwala. Ngothando wami. Ngikwazi ukuthembisa lokho. Ngikwazi ukuthembisa. Ngoba ngikhohlwa ukuthi kuzoba kanjalo yini. Angazi. So angithi kutshela ngathi mina ngumuntu eqinisa. Ngeke ngiqambele amanga la ngeke ngikusukele ngithi ngizoba umuntu wakho. Ngingakabi sure ukuthi ngizobuyena ngempela. Cha into engifisana ukuthi ngithembise. Yeah, into engisho at least ngazi ukuthi namhlanje ngilala nje ngiyazi ukuthi lo muntu ekade ngihambisa ngimfuni. Nenkosi siziyanga yangibheka. Iyo into engisho ukuthi angikwazi ukwenza isithembiso enginaso isiqiniseko sokuthi ngizosigcina yini. Mina ngifuna ukuthi mangikuthembisa into nawe wazi ukuthi abonke abangikuthembisile izokwenzeka ngempela nami ngazi ukuthi bangithembisile seyinto showcase ukuthi ngizoyenza. Njengamanje anginaso isiqiniseko so angikwazi ukuthi ngabele ngikusukele ngikushaye ngepromise engazi ukuthi ngizoyigcina noma ngeke ngiyigcine. Because mangase kuthiwa kusenzeka ngale ndlela engikuthembise ngayo sekuzoba mina umuntu omubi ukuthi mina cha ngeke kube umuntu omubi. Mina ngizokwenza ungabe umuntu omubi. Ngicela ukuthi ungibeke isithombe sokuthi angikwazi ukubeka isithombe. Cabanga mhlambe ya ucabanga ngizocabanga. Yes ucabanga ngizocabanga but angifuni ukuthi mangithi ngizocabanga bese ngeke ngipintsha ngicabanga kwakho. Yeah kodwa angithembisi lutho. I'll just think about it. Ngithembisi lutho. Yeah but angithembisi lutho but ukucabanga kaye into engizoyenza leyo ukuthi ngibona ngicabanga yini. Ugcina ungangiphendulanga ukuthi kumina ufuna i-relationship enjani? Uthe wena ufuna ukushada but awusho ukuthi ufuna ukushada nami yini? Ngifuna ukuthi ngazi ukuthi like ngiyakuthanda ukwazi ukuthi ngimephi empilweni yomuntu yabo. Angifuni ukuthi ngi-overestimate irrelevance yami in your life. Nawe futhi angifuni ukuthi kanjalo. So ngifuna ukuthi ngifuna ukuthini kube ne-transparency. Usho nje ukuthi ufunani, expecteni kumina yabo sikhuluma into eyi-1 hayi ukuthi first born yami unumber 7 kuwena hayi angeke kwenze. Okay mawungenayo ingane wangempela sazokustoka kahle ngikuthembi. Yeah then mawukuthi ngiyavuma ukuthandana nawe ngizokunika first born. Impela ngajabula. Hayi manje phela yibona ngilona. Uyajabula nje.
Sengisho ukuthi uma ungenayo i-first born uzomthola kumina but manje nawo unginike noma 6 years. Kusemncane mfethu. Ngikubona. Yabo lezi zinto nje ama-commitments amakhulu njengey'ngane nomshado ziyangithusa. Chazi kodwa. Thank you. Ngiyabonga. Ngibongile i-date futhi. Azothi bekuyenza bekuthiwa kuya ngomlingo impela. Mhlawumbe usuku. Yonke into. uNkulunkulu angihlelela. Wakuhlelela ukuthini? Mase ngilala ngizothandaza namhlanje. Ngizobuqala nqa ukuthandaza ne? Ngizoqala athi wena ngifundiseke ukuthi kuyathandaza ngaso sonke isikhathi. Uzobuthandazelani? Ukuthi inkosi ingiphe wena. Hawu, uNkulunkulu ukusiza abantu abagulayo nabantu abaswela imisebenzi ezonika wena intombi nje. Uqala ngisho ukuthandaza ungakazi umbonge for ukuthi unempilo, right, uyasebenza, unemali engenayo uzocela intombi. Ungazodlala ngoJehova wena. Azomeqo impilo yakhe yashintsha. Thothi bengelutho. Uyashintsha impilo yakhe ngale mhlawumbe intombi. Kuyenzeka. Inhlahla ukuthi uqine. Kuyenzeka ngiphika. But I'm saying ungadlali njengoJehova. Nami sengikhulumele ngalokho. No uthandaze kuyinto ukuthandaza but ungathandazeli mina. Thandazela impilo yakho nje. No ngibongile futhi date, it was good to see you and talk to you. So you treat njenge interview na le shandisa ukuthi don't call us, we'll call you. Manje mawuthi usho ukuthini? Mayenza njalo. Iyona ndlela eyenzeka ngayo vele, like this is the standard eyenzeka ngaso. Manje mawuthi ngenze kanjani ufuna ngenze kanjani? Sicela ukuthi ngifonele. Siphinde sidlale iWhatsApp, Facebook. Ngazi ukuthi ngakhona ngikwenzele lokho. Wabona WhatsApp no Facebook nje uCapitec kwangababala ngoba ngiyawudlala phela noCapitec. Capitec. So singadlala ama-phone call, idlala iWhatsApp, idlala iFacebook, idlala uCapitec. Angithi ufuna idlala yonke into. Okunjani kanti lokho kushiya? No, khuluma andlela sokwazi isithumane khona. Uma ungangitholi phela WhatsApp ngisho ngithole eCapitec. Ngicall. Ayinankinga. Capitec akuyona. I actually don't like calls, so nginenkinga nama calls. Capitec akuyona into ehluphayo. Ayisozwana ke mfana. Ntasozwana yona nawe. No, hayi. Ngibongile ukuba nawe. Ngibongile nami yazo. Ube nosuku oluhleke. Thank you so much. Ungangithinta ungangifoneli kodwa ungitext. Yeah, ungangitext. Ngakufonela. I don't like phone calls. Umuntu ehlala busy. Not entirely. Sometimes nje ngekho busy nje ngikuthanda ukukhuluma nefoni. Like ngikhuluma nefoni ngathi ngabe into ukuthi okay, sometimes ifoni right ne. Hayi ukuthi ngithi ungangifoneli all together but angathanda ama phone calls, so ngathi ngangabi into eyenzeka kaningi. So once in a while I take a call, I don't mind. Or sometimes I understand that sometimes khona into ngeke uyibhale WhatsApp ifuna ukuthi khona efonini, that's fine. But abonje lama calls ukuthi bengikucheck and I'm just like yeah, ngathi ngenzeka qwaqwa hayi ukuthi every day safonelana. Yo, angiwathanda ama calls but angisho ukuthi ungangifoneli. But ungafoni njalo. Hayibe right. Ngiyabongeza ngokushilo. Thank you so much. Hambe kahle maswana. Hambe kahle. Yebo manje indaba libuqolozela. Uthi ngikuthele ngenyembezi. Lezo hlelo ukuyikhipha la kusathikala. Hayibo. Siyalivala ke manje uhlelo lethu la esisho khona sithi ke date with uSnake kwi Select Africa TV. Besibhalelo keinsizwa yakandlovu bathi ke uSbo Ndlovu uGatsheni uboya benyathi namhlanje ethi cha ufisa ke ukuzibika entombini. Weli ke ulitholile ke ithuba lakhe naye ke wazibika waliveza udaba lakhe ukuthi cha uzizwa kanjani ngentokazi. Asazike ngithi nje mina stay tuned uqhubeka ubuke na ke uhlelo lethu kuyona ke iSelect Africa TV. Kanti ke ngikhumbuze mina ngithe igama lami ngumthokozisi uTshitshela Majongothi untaba ke ikhonje abagangile ngithi nje mili kihle ngithi thatha buka mina ngibuka wena.